Iqela lezopolitiko lomkhonto wesizwe laseSoweto lidibene nabaphathi bevenkile yakwa-Unimart eMfulo kusasa namhlanje emva kokuvala okwethutyana kwevenkile ngamalungu eqela izolo. Ukuvala kwale venkile kulandela izikhalazo ezivela kubasebenzi kunye noluntu malunga nemeko yokusebenza evenkileni. Iqela lithi abaphathi banikwe iintsuku ezisixhenxe zokusebenza ukuba baphendule kwizikhalazo ngelixa amasango evenkile evuliwe kwakhona. Banikezwe izinsuku eziyisikhombisa abaphathi besitolo sokudla i-Unimart ezinze eMufulo ngemuva kokuba uphiko labasebenzi kwiqembu umkhonto wesizwe ligasele lavala lesi sitolo ngomsombuluko kulandela izikhalazo zabasebenzi kanye nomphakathi. Leli qembu lithi akekho umuntu ongaphezulu komthetho. Sihlangabezene nenkinga la i-labor practice idonswa ngalendlela abafuna ngayo. We tried to call umnikazi wesitoro ngomgqibelo uMasilana sathola ukuthi akasondeli ngoba ethu sepulukwane. But ke the manager ayishile esitoro akusi umuntu welcoming, akusi umuntu okwazi ukusebenzisana nabantu. Le problem izibe ngaka nje it's through yena kuningi angeke ngikudalule kakhulu okwamanje because ilontuza i-case is sub judice. I can't just speak now kini ukuthi kwenzakala ABCD. I'm sure nizwele must table ama grievance. Sizolinda losibili asiphendule kukho konke simnikeze kona ngoba ama issues ala very sensitive and ke kakhulukazi into esilimaza kakhulu ukuthi uma ngabe kune bribe ngaphakathi abanye abantu behlukumezeka kube khona ababenefitayo. It's a problem ekufanele ukuthi senze sure ukuthi le problem le iya address wasilwi namuntu sifuna abantu benze izinto ngendlela eright. NgoLwesibili leli qembu libambe umhlangano nabaphathi besitolo nokuyilapho badlulise khona uhlu lwezikhalazo. Kanti ke isitolo siyaqhubeka nokusebenza njengenjwayelo. Ezindabeni zeSoweto TV nginokulunga Mthembu ngiseMufulo.